Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu review. Cha ngiphendula umbuzo lona uqondene noma ngabe ku-wife number 4 season 6 sizowuqeda kahle isikhathi asivumi because ama-holiday imoshe yonke into yama-reviews. Wife number 4 ukumangwabe. Kune-comment egcwele kuma-video amaningi lana nenye futhi engiyibone nje kamuva ukuthi okay abantu bayisho lento bayayinothisa kodwa futhi abanothisi ukuthi isizathu. Bathi abantu uMangwabe lamakhosikazi amadala okumayeni nomacele or aba-before yena abadlaleli kuyena. Mhlampe mawusebenzisela ukudlalela angiboni ukuthi khona labadlalela unkosikazi abadlalela kuye kodwa ikhona into eyenza ukuthi kube nezinkulumo ezi-involve amakhosikazi awo 3 okumakhumalo, umacele, umayeni. Lana-ke kaMangwabe mawumlalela uMseleku wathi uMangwabe akazifaki kakhulu ezintweni ezihlanganisa ezinye izindlu. Masizokhuluma ngemicimbi simbonile athenda imicimbi kuba nokukhuluma mhlawumbe ukuthi ufike late kwizinto ezenziwayo. But uMangwabe mawuna-accessa i-show eyakhe i-storyline ila kuMseleku ukuthi okay kunomshado lo wethu sobabili and into exabanisa mina nawe 1 2 3. Eyakhe indaba lobu ime lapho ukuthi mina noMseleku sixabana ngalokhu esingazwani yilokhu nalokho. Nakuba lokho kubuye kube nomthelela ozofika kwamanye amakhosikazi because if kungaba yiqiniso ukuthi zikhona izinto abaphambana ngazo, angiboni ukuthi uMseleku ingafunctiona njenge-robot afike komunye unkosikazi afike nje abe nemudi esishintshile kade kunezinto ezimstresayo eziphuma komunye unkosikazi. Kodwa ngesizathu sokuthi emlonyeni wakhe kunegama elilodwa alobehleli akhuluma ngalo, noma ezisho izinto angazithandi kunegama elilodwa elikaMseleku. Ngaleso sikhathi-ke mayizolo bethi Mseleku yonke into sibe siyixoxa la masisenza ama-reviews sesihleba kancane kulokhu kuMangwabe versus her husband uMseleku. Ayibathinti kakhulu ukuthi hey umacele une-behavior nje and angim-understand. Hhayi ukuthi akakuboni nesho futhi kwenze kanjalo-ke. So ingakho uma ngizothi ngikhuluma ngoMangwabe ngithi hayi bo cha uyamgaqaza uMseleku. Yingoba u-episode 7 or 6 or 8 uveze uMangwabe ekhuluma noMseleku okuwu-husband wakhe e-addressa ukushisa okuvezwe uMseleku. Kanti laphaya ku-1 no-2 no-3 into yakhona asibuye singasazi ukuthi bayazana ukuthi i-position ngabani ubani or ubani u-address ubani kanjani kwenzakalani yilokho-ke. As much as abantu bebelieve ukuthi uMakhumalo uyi-peacemaker kodwa kule drama ya 1 2 3 ukhona. And mayenza ama-comments awapheli amagama ka-number 2 emlonyeni wakhe phakathi kokuthi usupportive kakhulu, phakathi kokuthi uza ne-solution entweni ethini, kodwa uMangwabe yena kwasho uMseleku himself wathi uMangwabe too independent. And leyo nto ngaze ngasho ngathi mina i-right and I support it but inobungozi mase uzoyimela kakhulu ube usemndenini because khona lesikhathi sokuthi uyabadinga abantu. Kodwa for umuntu onga-understand ayikho i-gap evulelekile ukuthi ngenani ezindabeni zami or wozani nizongisiza because indlela akhuluma ngayo iqondile ukuthi ulwa nobani, nento alwa ngayo yini, nongayisolva ubani oyiqalile, izophela futhi ubani mayelungisa. So ayiyi emakhoneni, ayifuni futhi nokuhleba, ayikho futhi nokuthi ngizenza lokhu or ngilokhu or ngingcono because I'm too understanding. Ayikho nje kanjalo.
That is why abantu bezoza sengathi, oh wena kule channel yakho uhlezi nje ukhuluma izinto ezinhle ngoMangabe, but iyona into engiyibonile leyo ukuthi ushilo ukuthi uMseleku akakwenzile u-1, 2 no-3. And mase ngizokwenza i-review ngizothi uMseleku uthi uMangabe u-independent. Mase ngiyabheka ukuthi hayi wenzeni uMangabe kwenzeka ukuthi what. Into esimple eyakhe huye noMseleku. Sikhona isithembu esimenza abe involved kwizinto ze-family, kodwa ikhona iside lokuthi she is married to uMseleku oyi-polygamist, but uneyakhe impilo and her uniqueness. Lokho kwenza-ke sikwazi ukuthi hayi uMangabe bandla noMseleku, hayibo uMangabe wabangela uMseleku i-stress. Iphelele lapho, ngaphandle kokuthi sithi hayibo umamkhulu kodwa into ayenzayo yini, uma yini into ayenzayo yini, uMakhumalo ey'ndabeni zikaMangabe. Iba njalo-ke mase abanye-ke ibaxake-ke bethi hawu uzenza ngcono, uyay'naka iy'ndaba zakhe ngendlela eseduzane, uzinakile ezakhe izindaba, and izinto ezimhluphayo uziyisa la ey'suka khona. Akajikelezi, akalidingi futhi igama likaMacele ukuze simbone kanjani, akalidingi negama likaMayeni ukuze simbone kanjani. OlikaMakhumalo akuthandayo uyakuthanda, angakuthandi akakuthandi. Simple, straightforward. Yingakho-ke kulula ukuthi uvele unamathisele igama elithile-ke ukuthi oh hhayi-ke ugirl ula, hhayi unkosikazi ula. Mase-ke abanye bengakuthandi-ke because khona abanye abantu ababuka leya show mase beba nento yokuthi angimthandi unkosikazi ubani, or angimthandi ubani. Lokho-ke thina singahlangene nakho because umuntu ubangela yini i-stress ngento engathi ishow. Amakhosikazi afike kwishow efika no-husband, kwaba ukuthi ishow siyayithanda, nanokuthi-ke masibuka le reality show, hhayi cha, khona sike sibe nakho ukuthula enhlizweni. Akufani noma uzobuka lama-TV shows azobuya kukhumbuza ukuthi izwe linje libi kangaka. Angiyivale-ke le video la. Thank you for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.